Indaba enkashana kamenze yaphuza umlaza ngama-event nasezansi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika, i-Afrika yonkana nangaphandle kwe-Afrika siyabingelela. Igama lomsakelo omabonakude wenu i-Blaqlife TV, kanti igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka, iy'nsizwa zithi Sichaka seyishaya impunyela mfoko amancane kancane ayidedele intombambi esokeni. Ngiyazi-ke mase sihlangene lesisila suke sizokhuluma ngohlelo olubizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika. Sibheka iy'nkinga ney'ngqinamba ehlangabezana nabantu ekulashweni ngesintu nezinto nje ithinta abantu ngqo. Kodwa kubalulekile-ke nakho funa nikwazi ngokuthi siyafundisa, sishiya umyalezo usemqoka umuntu osekhaya. Kungakho siletha nabalaphi bendabuko. Nomunye-ke umlaphi wendabuko ofuna ukuza la uvulelekile, only if ezoxhumana ne-HR yethu imtshele ama-direction ukuthi ifuna enze kanjani. Singena ohlalweni-ke namhlanje ukuthi sikhuluma ngani sihambe lisethu esinaso khona namhlanje. Sanibonani, asibingelele bhuti. Sawubona bhuti, njani? Okahle. Hayi mfowethu, ngingasho njalo nje mfowethu. Aha. Ngithi hayi yona impilo ikhona mfowethu. Okungathini. Hayi, sibonga makuphileka mfowethu. Asivakashelwa abantu la bezohlala nje sizobuka nemehlelo. Sokunodaba beze ngani. Impela mfowethu. Udaba lapha. Hey mfowethu, udaba lwami lunzima kakhulu mfowethu. Angazi ngiqaliphi kodwa ke mfowethu ngizoqala nje ngisho ngithi bengiwumuntu nje mfowethu obehlalela emakhaya. Impilo ingekho mnandi. Ayi nami mfowethu isimo ngisibone ekhaya ukuthi njengendoda nami kumele ngizame ukuze silale sidlile ekhaya. Mfowethu ngithembe ngihamba ngihlangana nenye insizwa. Le nsizwa yasinginikeza nje enye information ukuthi hayi uma ungahamba uye lapha yana lukhona usizo ongalithola. Nese ngithe mfowethu uma ngihamba mfowethu ngilibhekisa ngapha kwaMhlaba yalingana. Ngahlangana nomunye ubaba laphana. Hayi wafike lo baba washo ukuthi hayi ilula inkinga yakho mfowethu. Ikhona into esingakunikeza yona ukwazi ukuthi ulethe ukudla ekhaya. La wawuye khona uye kubaba kanjani? Baba osebenza ngesintu, ubaba wani? Ubaba bebengiye kuyena mfowethu, ubaba osebenza ngesintu, inyanga nje mfowethu engasho ukuthi sisiza abantu abaningi ngolwazi engifike ngalithola mangifika khona. Okay. So asike nodabeni-ke wena uma uya lapho bakuyini kahle exakile? Mfowethu uma ngiya lapha mfowethu bengumuntu ongasebenzi njengoba bengeke ngasho ngathi isimo emakhaya besingekho sihle. Sidonsa kanzima. Nami ke njengendoda kumele ngiphume ngibhukule ngiyozama ukuthi amasente etholakala kanjani. Ngathola ke i-advice komunye umfowethu wathi hayi iya kulo baba. Ngaya ke kulo baba washo lo baba uthi hayi sikhona isithwalo mfowami engingakunikeza sona mfana wami esingasibi ngokusho kwakhe. Wafika phambili wanqomana nesithwalo? Ngafika phambili mfowethu ngafike ngathola isithwalo. Okay. Siqhubeke bhodwe ngizwe. Uthe hayi ke sihlale phansi kasho ukuthi hayi sikhona isithwalo engingakunikeza sona. Sure. Hayi ngithi mina ayikho inkinga baba. Asize isithwalo. Njengomuntu olambileke uyayivume noma yini. Okay. And futhi ke mase kuphathelene nemali hayi kumina kwakuyesi kuphela. Oh yeah. Okay lo baba basho ukuthi hayi isithwalo engingakunikeza sona mfana ukuthi ngikugcaba ngifake izilwane emzimbeni. Kusho ukuthi lezi izilwane lezi uma ngikugcaba ngifaka emzimbeni wakho into ezizoyenza zizokulethela abantu besifazana abanemali abacebile wena okwakho ngeke ushele bazoneda ukubona nje bafuna ukuza kuwena. Hawu kanjalo nje okwakho nje kuphela okumele ukwenze uma bese beyiletha kuwena labantu besifazana abacebile wena kumele ulale nabo ukuze lezi izilwane ngikufake zona ngaphakathi zizojabula bese ngalesikhathi uqeda kulala nabo bazokhipha imali ngoba phela umnandi abazobuzwa uma belele nawe umnandi abangakaze babuzwa. Imake bhuti wena okwakho kwakuthulale nabantu bese uyaceba ukuthi wenza ucansi. Ucansi nje mfowethu mina kwangilindele ukuthi ngilenze ngoba lezi izilwane mfowethu zifakwe egazini. Uma zifakwe egazini izona eziheha laba abantu. Uma sebelana kumele ngibanikele yanto emnandi ezokwenza ukuthi bashiye le mali. Mana ke ngifuna ubalance la. Angithi lo baba uyakutshela ukuthi uzokufaka izilwane ezokwenzelana nabantu abasifazana abanemali ukuze ukwazi uncela imali yakho. Yeah. Wawubona kanjani ukuthi kusewena olala nabo noma lezi izilwane ezikuwena ezilala nabo? Wakhona umehluko lapho noma wena wawenza nje kuyozenzakalena? No, umehluko ngingasawuzwa ngoba ngase ngilawulwa yizo. Okay. Angithi yabona nje mase sisegazini umali yamuntu wesifazane sezimlethile la usuke sethatha over suke kungasemina. Kusuke sekuyizona esezingisebenza. Asingene ke enkingeni bafo ngoba
wonke umuntu wesilisa ohleli lapha ekhaya ubuka njengamanje uyasho ukuthi ubafo ukhaliswa yini ngoba phela ukuthola abantu ushaye u1 ushaye 2 ube nemali ukhaliswa yini ke pho mfowethu ngasho ukuthi uma isaqala lento beyimnandi kakhulu yeah le beyimnandi kakhulu ngoba nje bekufika laba bantu laba abaphezulu abanemali abahle yeah into yami bengiyenza mfowethu bekukulala nabo bese beshiya leyo mali kodwa mfowethu uthe ukuhamba akugcinanga ukuthi lento igcine ngokuthi ngilalise nabo mfowethu ngumuntu ongaphuzi kodwa ngigcine sengiphuza ngoba indlela yokujabulisa leyanto ayifani akuyona kuphela ucansi okay ngalesikhathi ngiqeda kulala lo muntu wesifazane bese shiya imali bekumele nami igcine ngilawule ekutheni miyonyiwe kumele ngiyophuza utshwala okay mifuna ukuyogroove kumele ngiyogroove kwesinye isikhathi ke mfowethu ubuthola ukuthi ngiyihlalele nje mini ngikhathalele ngiphumulele kade kukhona mhlawumbe usisade nginayo uthola ukuthi emva kwalokho hayi isizovela ingivuse sekumele ngiyogroove kumele ngivuse sekumele ngiyophuza ugoloko nabo lobo goloko kubaphuzwayo iyasho ukuthi ifuna hlobo luni lagoloko ngiyakuzwa lokho bafo mina ngifuna ukuthola inkinga osubhekana nayo namanje esothi ke iyona inkinga le ufuna kwenzakaleni ufuna ukuyeka lento ufuna ukuqhubeka nayo ufuna kwenza le wayo la mfowethu inkinga enkulu engibhekene nayo ukuthi lento isifuna ngisebenze isikhathi nesikhathi aseke isikhathi sokuphumula njengasekuqaleni ekuqaleni mfowethu ebifika ngaleso sikhathi ngikwazi nami ukuphumula ngithola isikhathi manje isifika manje and ukhumbula ukuthi njengoba nami ngumuntu ngiyakhathala angikwazi ukunqaba ngithi angikwazi ukwenza leyo nto leyo ngoba kunama consequences azoba khona uma ngeke nganqaba ngathi angisayenzi leyo okay uthola ukuthi nasekhaya angise umuntu ohlala ekhaya sengumuntu ohlezi ehamba kumele ngiye club kumele nangu umuntu esifazane ngapha kumele ngiyolala naye umzimba uyakhathela ngikhathele mfowethu ngisho nje kanjalo mfowethu ngithi ngikhathele ngoba kwesikhathi sothi ngihleli nabangani bami ngihleli nabafowethu kanje ivele ngithinta and ukungithinta kwayo ayisangithinti kahle webona kwesikhathi nje kube ngathi uthi ngiyazumeka emva kwalokho ngithi qhi ungithole singowaphansi and abantu bayadideka manje ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ngawu nenkinga bafuna ngiyofuna usizo ngithi mina hayi ngiright ngoba ngiyazi phela mina ukuthi kwenzakalani iyona ndlela engivusa ngayo noma iyona ndlela esho ngayo ukuthi manje akuyosetshenzwa ngoba uma ngeke mina mangifuna imali izoletha lo muntu osifazana onemali mangeke ngalala naye 50,000 ongufuna ngiyawuthola 100,000 ongufuna ngiyawuthola ngiyaziwa nje ukuthi nginemali ngicebile endaweni engakithi nje abantu bangihlonipha kakhulu ukhona umakoti wakho ndiqondene nawe mfowethu ukhona umakoti kodwa ngingakutshela nje mfowethu ukuthi angisamenzi lutho udela ngaphandle angisamenzi lutho mfowethu ngesimo sokuthi umdlandla ngisenawo ukulala naye namandla nje ukulala naye angisenawo sekumele nje ukuthi kenake ngilale naleyana ngiyakuzwa bhuti kodwa ke ngoba asigijima siqedi konke ngiyacabanga ukuthi nawe lapha ekhaya uyamuzwa mfowethu uthini uthi usekhathele izilwane ezimlalisa nabantu besifazana abahlukahlukene igazi lekhathele ngoba uma esenza amandla unawo kodwa uma eseseledwa sebuyele ebuqwini ebenomuntu kuyaqala kube nenkinga anayo egazini elakho lokugcina mfowethu usufundisa abantu emakhaya mhlawumbe ngesimo sosibonile wena empilweni lithini ngesigameko sakho mfowethu engingakusho nje kubantu ukuthi baqaphele ngendaba yesithwalo isithwalo nesithwalo mfowethu ngasho ngithi asike isithwalo esihle nesithwalo esilula isithwalo sinzima sonke and sinomphumela wakhona uma saqala lento iqala kahle but imihambi lokho ihamba ikhula and kuba nemigomo oyitholayo ngalesi isikhathi sakho and musu uphakathi awukwazi ukushintsha awukwazi ukubuyela emuva kumele ukuthi uqhubeke naleyo nto osukutshelwe yona ngale kwalokho lahlekelwa impilo yakho and naleya mali ayibisa enjoyeka akusamnandi ukidla awusakuthakaseleli ukuba nemali awusakuthakaseleli ukidla kodwa into eyinkinga ukuthi usuphakathi mfowethu asibonga kakhulu ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyafisa nje ukuthi mhlawumbe ngiyolithola usizo ngoba sengike ngazama ukuhamba ngithi ngizama ukuyisusa lento kodwa kuyinhlanga zimuka nomoya
Siyakuzwa mfowethu. Ngiyacabanga ukuthi ababukele emakhaya ke bayaluza udaba lukamfowethu. Noma kanjani ke noma singenayo umlaphi wendabuko namhlanje ngenxa yokuba matasa, kodwa siyathemba ukuthi kuzohamba kutholakala indlela ukuthi basizakale labantu abezala. Nikhumbule ke seBlaqlife siyayiqhelelanisa nezinto zokukhohliswa kwabantu ziyinyanga engalaphi edlala ngabantu. Nawe uma ukhona kwi-comment section yethu uzama ukucasha ngabanye uzenze umphawuli kanti uyinyanga. Cha, siyacela nganako ukuthi uma ufuna ukuzosiza sondela kwi-HR yethu izokusiza ukwazi ukusiza abantu bakaNkulunkulu ngeqiniso. Asibonane kwividiyo elandelayo. Sichaka, sale kahle.